Sanibonani molweni abusheng Timbelang sanibingelela futhi namukela kwezinto zenzeka sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje. Siyabonga kakhulu kuyena wonke umuntu uzosubscribe sicela noma ucindezele kuzoba ukuqala thola ama video mangabe siwaposta siyabonga. Yey izinto ziyenzeka kuMaskandi ziyenzeka. Uyazi bingelela ubani? Bingelela uye phela kanje kuyasileyo ukhathaza umkhathaza kodwa ke ngisho wasuka lamadevana lawa. Okay bafana sibile futhi izinto zeziphethe ezifini futhi eshisayo pepe. Shothi kuyenzeka kuba ukuthi impeleni nje emculweni kuyakwenzeka kuba ukuthi kuzwala ingoma omunye umculi iculo omunye umculi kodwa imvamisa lokho kuyakwenzeka mangabe ukuthi umculi loyo usedlule emhlabeni noma lo mculi loyo uyahlonishwa nje ngoba uKhuzani nayo wahlonipha uShwi nomuntu ekhala wacula ingoma yakhe ngelinye lamalanga. Shulo kwenzekile manje ke kube ukuthi umunye futhi umculi uhloniphe umculi osaphila khona emhlabeni wamculela ingoma yakhe yize bangaqondanga kodwa ukuthi eveze igama lakhe umculi uvele nje wabheka eceleni ngendlela thizeni. Shulo la uNavigator mfowethu lana uvelile edlala impela ingoma kaKhuzani lapha ngempela ingoma kaKhuzani ethi uthando lami lubanzi lojulile. Le ngoma lena uyidlale ehamba naye lapha ngempela umfowethu Khumalo usonqonqo. La khona i-caption yakhe ibifundeka kanjena ke lapha ngempela uNavigator mfowethu. uNavigator mfowethu ubhale kanjena ku-caption yakhe kwi-post yakhe ayiposte ngomhla ka 23 ya lapha kuNtulikazi ubhale kanje sonqonqo. Hayi khona kazidlala isiginci. Inkinga nje hayi uyadelela mfowethu Khumalo. Ngazifaka lapha emoji yokuhleka ngempela ke la deveza khona ukuthi kahle kahle uyahleka. Le ngoma lena kade beyidlala ke uyidlale kanje uNavigator gcwensa ke ake sizwe idlala. Hey madoda yakhuphula. Nansi la ikhona. Kuphumva wagcwensa. Ngafuna ukuthola. Uthando lami lojulile ukhona yini ongefise nayo lonjalo ngalonjalo ngisho kunjalo wadlala phana ngempela ugcwensa wadlala undimande hey madoda wakhuphuka lo shoni sekhumbula ngomelo ukuthi yaKhuzani ngempela lapha na ke nawe ungashuvo lwakho ukusho ukuthi ucabangani khona la ezansi comment section usho ukuthi ucabangani ngale ngoma nokudlala kwakhe nje uNavigator lapha na ukuthi ishaye khona nokuthi kusho lokho nje endimeni kusho ukuthi Navigator kahle kahle akanamona ke ngokubuka kwami mina uyakwazi ukuyi-acknowledge noma ukuyiveza into enhle mayizwile into enhle nakho ngempela lapha noma ungashuvo lwakho ke ngezansi comment section ukuthi uyizwa kanjani le ndaba le bese dlula double lesibili udouble lesibili asiphela khona ngempela lapha na usothole uThokozani mfokalanga ebemenyiwe lapha ngempela ezokhuluma noCLB ku-drive la khona ebemenye khona ngomhla ka 23 funayo kuJuly la khona kade bekhuluma khona ngamaSAMA njengoba sasonke uThokozani Langa unominated kumaSAMA award la mina manje khona ukuthi best maskandi chithi beshiwo lwakhe naye ngawo lamaSAMA kanye nezindondo nje ukuthi uzizwa kanjani ngazo ebemenye khona uPhawula nezindondo zakhe nokunominated wakhe nokuthi abantu bemvotele ubese ke sekhuluma kuSothole wakhuluma ngodaba lo indondo ukuthi umsebenzi usuke wenziwa abantu abaningi wase futhi seveza okunye futhi ngaphezulu okuthinta khona ukutalabhana nokungcokusana kwensizwa okanye ukugadlala komculweni noMaskandi la khona khuluma kanje naye conversation yakhe benaye lapha ngempela uCLB izwakala kanje na ngomhla ka-31 kuJuly 2021 kuzobe kumgqibelo zayo kuma-South African Music Awards la uqoke khona amaSAMA iyiphi category oqoke yona Thokozani sikufisela inhlanhlanzi impela ngiqoke kwi-best maskandi ngithi-ke kuyozwakala kodwa ngihlonipha bonke esiqokwe nabo futhi uma ngizuzile ngizobe ngizuzela bona mangabe bezuzile bavuzela thina sonke nopopayi wazuza ngonyaka ophelile asazi-ke lo nyaka kuzokwenzakalani ngoba mhlawumbe ngikhona nje kusekhaya kodwa ngiyazi ukuthi umphumela ukusebenza kahle nokungawulokhu umsebenzi nokukhonza nokuwenzisisa no-producer bami ophathaphatha nabafowethu engisebenza nabo ukuthi sisebenza ngokubambisana nangomoya omuhle emculweni wona wamaskandi sesivala nje uhluka kanjani noma udilisha kanjani ngoba phela igenre yeni yaziwa kakhulu ngokuthi kuhlezi kugadla lo mculo ugadla kulo lo mculo agadle kulo wena wenza kanjani ukuthi uzame ukuthi uyiqhelalanise kunalokho nje 15 seconds sengikhule ngokwanele sengadlula lapho nami ngadlula ebusizweni kwangisicala leso sikhathi kodwa kwangesiyona into yami ngoba umculo ngibizelwe kuwona
futhi umculo wami ongeke ume ngokugadla uyohlala uphila umculo wami ngoba njengoba usho ngicula ngothando, ngicule ngezinto ezakhayo, ngicule ngokuthi kwenzakalani, ngifaka amagama amnandi, amathema angajwayelekile. Ingakho lokho okungigcina njengoba ubona alukho uhlobo lengeke ekhaya lwendonda amasama obani, ngihlale nginominator unyaka nonyaka nje, ngihlale ngikhona namanje nje le-album nje iqathele iqobayo iqokiwe kumaSAMA. Ikhona ke lezi zinto ezingigcina ngihlale ngikhona ngokuthanda nokuzipha isikhathi nokunciphisa isikhathi sokuyodlala nabangani nokwenzani. Ngiphila kulento ngoba umculo ngiyawuphefumula usemlonyeni usemzweni mina ngaso sonke isikhathi akukho kungangihlukanisa nawo. Makuthiwa ngiyele wona ngafana nomuntu ongasekho kodwa bephila ngoba iyona into engigcina ngi-right kakhulu emoyeni wami ukuhlabelela nokucula. Nazo-ke siyabonga kakhulu sikufisela inhlanhla sengathi konke ngahamba kahle. Siyakuthanda Thokozani. Happy Friday. Ngiyabonga naMokhozi niphile nonke. Nazo-ke siyabonga kakhulu sikufisela inhlanhla sengathi konke ngahamba kahle. Siyakuthanda Thokozani. Happy Friday. Ngiyabonga naMokhozi niphile nonke. Injalo indaba wayibeka usothola ngempela ngathi amazi kunento eningi ke ngokuhlukahlukana kwazo. Mangathi khona ngekho kuyena mina cha ngabe impela angiyazi la ngekho kuyena ngimazi ngathi unazo zonke impela indona kwaMaSAMA unawo unazo zonke namatshotsho mangaphosisi ngathi unawo. Kodwa ke akushuvo lokho nawe ku-comment section usho ukuthi kanjani lenkulumo wasothole nokuthi futhi ufisela bonke abacula inhlanhla abazobe nabo lapha nokuthi futhi abahlonipha bese ukhumbula ukuthi ubalo Popeye ngoba ukhuluma ukuthi lapha uPopeye wazuza nganyaka odlule kanti ubalo Popeye sothole ngempela yazi ngingasathidekile namanje ubani uPopeye awubuyele emuvelele le clip mawukuthi awuyizwanga kahle kodwa sizozo la phakathi kwala khuluma khona ngoPopeye kanti siyazi ngomarket anikhoza uPopeye. Awushuvo la comment section uthi ubalo Popeye lo sicabanga ukuthi sothole ukhuluma ngaye lana ngempela bese kuba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo.